egameni likaNkulunkulu Uyise neNdodana noMoya oNgcwele. Amen. Sihlangene lapha njengomndeni kaNkulunkulu phambi kukaBaba wethu ukumdumisa nokumbonga yena, ukuzwa nokwamukela izwi lakhe elingcwele, ukuletha phambi kwakhe izidingo zomhlaba, ukucela intethelelo ngenxa yezono zethu, nokufuna umusa wakhe ukuze kuthi ngendodana yakhe uJesu Kristu sizinikele ukuba simsebenzele. UKristu ungukuthula kwethu, yena owenza sibe munye. Masimdumise simbabaze. Nkosi, vula imilomo yethu, yikhona izakuzwakalisa udumo lwakho. Makadunyiswe Uyise neNdodana noMoya oNgcwele, njengalokhu kwakunjalo ekuqaleni, kusenjalo namanje, kuyakuba njalo kuze kube phakade. Amen. Masihlanganyele sonke sisho uHlokomani ngezwi lokuphakalisa. Hlokomani nihalalise ngoSimakade nina mazwi onke. Mkhonzeni uSimakade ngokujabula, nisondele phambi kobuso bakhe, nihube nithokoza. Yazini ukuthi uSimakade unguNkulunkulu, nguye osenzileyo, asizenzanga thina sibe ngabantu bakhe nezimvu zedlelo lakhe. Ngenani emasangweni akhe ngokubonga, nasemagcekeni akhe ngokudumisa. Mbongeni nilincome igama lakhe, ngokuba muhle uSimakade, umusa wakhe umi phakade, ukwethembeka kwakhe kumi ezizukulwaneni ngezizukulwane. Makadunyiswe Uyise neNdodana noMoya oNgcwele, njengalokhu kwakunjalo ekuqaleni, kusenjalo namanje, kuyakuba njalo kuze kube phakade. Masivume izono zethu. Uma sithi asinasono siyazikhohlisa, neqiniso alikho kithi. Kodwa uma sizivuma izono zethu, ukholekile, ulungile, uyakusithethelela izono zethu, asihlambulule kukho konke okungalungi. Nkulunkulu Somandla, Baba wasezulwini, sivuma sizisola ukuba sibonile sinecala lokucabanga nokukhuluma nokwenza ukuphutha. Sithethelele konke okudlulileyo ngenxa yeNdodana yakho uKristu iNkosi yethu. Usenze sikukhonze ngokuhamba okusha, kudunyiswe igama lakho. Nkulunkulu Somandla, sihawukele, usithethelele izono zethu, usigcine ekuphileni okuphakade ngoJesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Ihubo lanamhlanje, ihubo 24, siluthola lapha kupage 631 ezincwadini zethu zomkhuleko. Umhlaba ungokaSimakade nokugcwele kuwo, izwe nabakhileyo kulo, ngokuba yena wawusekela phezu kwezilwandle, wawumisa phezu kwemifula. Ngubani oyakukhuphukela entabeni kaSimakade? Ngubani oyakuma endaweni yakhe engcwele na? Yileyo lowo onezandla ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo, ongaphenduleli umphefumulo wakhe emandini, nongafungi ngenkohliso. Uyakwemukela
wamnyela isibusiso kuSimakade nokulunga uNkulunkulu wensindiso yakhe. Ilesi isizukulwane sabamfunayo bona abacinga ubuso bakhe bangabantwana bakaJakobe. Phakamisa masango izinhloko zenu. Phakamisani masango izinhloko zenu, niphakame nina minyango yaphakade. Ingene inkosi yenkazimulo. Ingubani inkosi yenkazimulo na? InguSimakade onamandla oyiqhawe, uSimakade oyiqhawe empini. Phakamisani masango izinhloko zenu, niphakamise nani iminyango yaphakade, ukuba inkosi yenkazimulo ingene. Ingubani lenkosi yenkazimulo na? uSimakade wamandla, nguye oyinkosi yenkazimulo. Makadunyiswe uYise neNdodana noMoya oNgcwele, njengalokhu kwakunjalo ekuqaleni, kusenjalo namanje, kuya kuba njalo kuze kube phakade. Amen. Isifundo sokuqala sibhalwe encwadini kaSamuel wesibili, isahluko sesithupha. Sokuqala kwisahlukwana sokuqala sigcine kwisahlukwana sesihlanu, seqe sekwisahlukwana seshumi nambili. Umphongolo uyiswa eJerusalema. uDavide wabuye wabutha bonke abakhethiweyo bakwa-Israyeli, izinkulungwane ezingama-30. uDavide wahamba nabo bonke abantu ababenaye besuka eBhali Juda ukwenyusa khona umphongolo kaNkulunkulu obizwa ngegama, lona igama likaSimakade Sebawuthi, ohlala phezu kwamakherubhi. Bawuhambisa umphongolo kaNkulunkulu ngengqukumbane entsha, beyowukhipha endlini ka-Abinadaba eyayisegumeni. Okuza no-Ahiyo, amadodana ka-Abinadaba, bashayela ngqukumbane entsha. Bayikhipha-ke endlini ka-Abinadaba eyayisegumeni kanye nomphongolo. U-Ahiyo wahamba phambi komphongolo. uDavide kanye nendlu yonke ka-Israyeli bathokoza ebusweni bukaSimakade, benezinto zonke zokubetha zomasipure namahabhu nezingubhu nezigubhu nobuxhaka namasimbali. Watshela inkosi uDavide ukuthi uSimakade usisile indlu ka-Obedi Edomi nakho konke okwakhe ngenxa yomphongolo kaNkulunkulu. uDavide wahamba wenyusa umphongolo kaNkulunkulu endlini ka-Obedi Edomi, wawuyisa emzini kaDavide ngokujabula. Kwakuthi ababethwele umphongolo kaSimakade sebehambile izinyathelo eziyisithupha, wahlaba inkabi lethole elikhuluphalisiweyo. uDavide wasina phambi kukaSimakade ngamandla akhe onke. uDavide wayebhinqe ingubo yamahlombe yelineni. Kanjalo uDavide nayo yonke indlu ka-Israyeli
benyusa umphongolo kaSimakade ngokukhamuka nangokukhala kwecilongo. Kwathi umphongolo kaSimakade ungena nje emzini kaDavide, uMikhali indodakazi kaSawule walunguza efasteleni, wabona inkosi ijekula isima phambi kukaSimakade, wayidelela enhliziyweni yakhe. Bawungenisa umphongolo kaSimakade bawubeka endaweni yawo phakathi kwetende uDavide alimisele wona. uDavide wanikela ngeminikelo yokushisa nangeminikelo yokuthula phambi kukaSimakade. uDavide eseqedile ukunikela ngomnikelo wokushisa nangeminikelo yokuthula, wabusisa abantu egameni likaSimakade seBawoti. Wababela bonke abantu esixukwini sonke sakwa-Israyeli, ababesilisa nabesifazane. Kwaba yilowo nalowo ucezu lwesinkwa nesixuku senyama nesigada sezithelo zomvini ezomileyo. Base behamba abantu bonke baya, kwaba yilowo nalowo ekhaya lakubo. Siphela isifundo sokuqala. Iculo likaZakhariya. Mayibongwe inkosi uNkulunkulu ka-Israyeli ngokuba ihambele abantu bayo yabahlenga, yasiphakamisela uphondo lwensindiso endlini kaDavide incini yayo. Njengalokhu yakhuluma ngomlomo wabaprofethi bayo abangcwele, selokhu kwadabuka umhlaba, ukuthi iyakusisindisa ezitheni zethu nasesandleni sabo bonke abasizondayo, ukwenzela okhokho bethu isihawu nokukhumbula isivumelwano sayo esingcwele, isifungo eyasifunga kubaba u-Abrahama, yathi iyakusipha, ukuba sikhululwe esandleni sezitha zethu, siyikhonze singenamesaba, ngokungcwele nangokulunga phambi kwayo zonke izinsuku zokuhamba kwethu. Wena mntwana uyakuthiwa ungumprofethi woPhezukonke, ngokuba uyakuyandulela inkosi ulungise izindlela zayo. Bantu bayo ubanike ukwazi insindiso ngokuthethelelwa kwezono zabo. Ngemisebenzane yesihawu sikaNkulunkulu wethu olusihambele ngayo uvivi lwaphezulu, ukubakhanyisela abahlezi ebumnyameni nasethunzini lokufa, nokuqondisa izinyawo zethu endleleni yokuthula. Makadunyiswe uyise neNdodana noMoya oNgcwele, njengalokhu kwakunjalo ekuqaleni, kusenjalo namanje, kuyakuba njalo kuze kube phakade. Isifundo sesibili sibhaliwe ngokaMvangeli uMarko, isahluko sesithupha, sokuqala kwisahlukwana se-14. Ukubulawa kukaJohane uMbhapatisi. Yayisikuzwa inkosi uHerodi ngokuba lalidumile igama lakhe. Kwathiwa uJohane uMbhapatisi uvukile kwabafileyo. Kungalokho lawo mandla asebenza kuye. Kodwa abanye bathi u-Eliya, abanye bathi umprofethi njengomunye wabaprofethi. Kepha uHerodi ekuzwile wathi uJohane engamnquma ikhanda nguye ovukile, ngokuba yena uHerodi wayethumele wambamba uJohane, wambopha
ngokuba uSimakade wayethe uHerodi awuvunyelwe ukuthatha umkamfowenu. Njalo uHerodiya wambambela amagqubu, wafuna ukumbulala, kepha kabanga namandla, ngokuba uHerodi wayemesaba uJohane, emazi ukuthi uyindoda elungileyo engcwele, wamlonda nalapho emuzwa. Wayesambatheka kaningi, nokho babamnandi kuye umuzwa. Kwathi sekufikile usuku oluhle lapho uHerodi ngosuku lokuzalwa kwakhe ezenzela idili izikhulu zakhe nezinduna zempi nabanumzane baseGalile. Kwangena indodakazi kaHerodiya uqobo, yasina yajabulisa uHerodi nabahleli naye. Inkosi yayisithi entombazaneni, "Cela kimi noma yini okuthandayo ngizakunika." Wafunga kuyo wathi, "Noma yini ongakucela kimi ngizakunika, nakuba kungaze kube yingxenye yombuso wami." Yayisiphuma yathi kunina, "Ngizakucelani na?" Yena wathi, "Ikhanda likaJohane uMbhapatisi." Yakhawuleza yangena masinyane enkosini yacela yathi, "Ngithanda ukuba ungiphe khona manje ngoqwembe ikhanda likaJohane uMbhapatisi." Inkosi yadabuka kakhulu, kepha ngenxa yesifungo nangenxa yabantu behlezi nayo ekudleni ayithandanga ukulandula. Inkosi yayisithuma masinyane ibutho, waliyala ukuba lilethe ikhanda lakhe. Lahamba lamnquma ikhanda etilongweni, laletha ikhanda lakhe ngoqwembe, layinika intombazane. Intombazane yanika unina. Kwathi ukuba abafundi bakhe bakuzwe lokho, beza bathatha isidumbu sakhe basibeka ethuneni. Siphela isifundo sesibili. Sokholo sabapostoli. Ngiyakholwa kuNkulunkulu uyise uSomandla, umdali wezulu nomhlaba, noJesu Kristu indodana yakhe eyodwa iNkosi yethu, owathathathwa ngoMoya oNgcwele wazalwa yintombi uMariya, wahlupheka kuPontiyus Pilato, wabethelwa esiphambanweni, wafa, wangcwatshwa, wehla waya kwabaphansi. Ngosuku lokuthathu wabuya wavuka
wavuka kwabafileyo wenyuka waya ezulwini. Usahlezi khona ngasekunene kukaNkulunkulu uyise uSomandla. Uyakuvela khona ezokwahlulela abasekhona nabafileyo. Ngiyakholwa umoya ongcwele nakulo ibandla elingcwele elikatholika, nakukho ukuhlangana kwabangcwele, nakukho ukuthethelelwa kwezono, nakukho ukuvuka komzimba, nakukho ukuphila okuphakade. Amen. Masikhuleke. Nkosi sihawukele. Kristu sihawukele. Nkosi sihawukele. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho. Mawuze umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Siphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Sithethelele izono zethu njengalokhu nathi sibathethelela abasonayo. Ungasiyisi ekulingweni, kodwa usikhulule kukubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Nkosi Nkulunkulu, sicela ukuba usibusise ibandla lakho, uliphe ubungcwele, umhlaba uwuphe ukuthula, abantu balelizwe ubaphe ukulungisa, nabantu bonke ukuba bawazi umthetho wakho. Londoloza imindeni yakithi, uvikele ababuthakathaka, uqinise abagulayo nabafayo, usifinyelelise sonke ekuvukeni okuthokozisayo. Lokhu sicela ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ikholektha losuku. Bawo onamandla, ulwaphule ulwamvila lwesono, wathumela umoya wonyana wakho ezinhlizweni zethu. Thabatha wamukele inkululeko yethu, usizise kwinkululeko yozuko lwabantwana bakaThixo. uYesu Kristu inkosi yethu, ohleliye lawula kunye nawe nomoya oyingcwele, emnye uThixo ngoku nangona phakade. Amen. Kolekta lokuthula. Nkulunkulu ungumthombo wokuthula nomthandi wokuvumelana. Ukwazi wena kungukuphila okuphakade, nokukhonza wena kungukubusa kwempela. Sivikele thina zingcezu zakho kukho konke ukuhlasela kwezitha zethu, ukuze sithembele ekuvikeleni kwakho, futhi singawesabi amandla ezitha. NgoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Somandla Baba uphakade, silondoloze kahle saze sabona ukuqala kwalosuku. Sivikele ngamandla akho amakhulu, wenze ukuba sikhululwe kubo bonke ububi nakukho konke okuyingozi. Usisize ukuba senze njalo okulungileyo emehlweni akho. NgoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Angikhulume egameni likaYise neNdodana noMoya Ongcwele. Amen. Isifundo sanamhlanje nake sitholakala kuMark 6 qala ukufunda kuverse 14 kuya 29. Lana ke sithola uJohane uMbhapatisi enqunywa ikhanda libekwa epletini liswa kunkosikazi kaHerodi uHerodias. Lokhu kwenzeka ngesikhathi kade indodakazi kaHerodi idansa kahle, kukhona abantu bezibukeli. Waseke sethi uHerodi kuyona, ungacela noma yini indodakazi yami, ngizokunika yona. Yasicela ikhanda likaHerodi.
lika John uMbhapatisi elalifundwe uma wayo uHerodias. Now le ndabana ngisho ngoba yenza ngizibuza ukuthi umuntu kaNkulunkulu owayemthanda kangaka kwakwenziwa yini ukuthi afeke kabuhlungu kanje nangokuhlupheka. Lokhu kungenzeke ukuthi ngihlale phansi emqondweni wami ngiyibuza ukuthi yenziwa yini izinto ezibuhlungu kanjena ezimpilweni zethu. Kunembuzo ke emibili eqhamuka engqondweni yami. Le mbuzo emibili yona engizoshumayela ngayo namhlanje. Umbuzo wokuqala ke ukuthi kuke kwenzeke yini ukuthi uNkulunkulu ngezinye izikhathi avume ukuthi sihlupheke. Uma ke evuma ukuthi sihlupheke usuke evumelana ukuthi sihlupheke. Does God permit our suffering? If he permits it, why does he allow it to happen? Now, ukuze izwakale kahle indaba yami ake ngiqale ngithi ukuchaza ngoJohane uMbhapatisi. uMbhapatisi ke kwakuyindoda uNkulunkulu ayeyithanda kakhulu. Siyakhumbula ukuthi ngisho Isaya lapha esahlukweni 40 ku verse 3 ukhuluma ngayo uJohane ethi kukhona indoda ekhuluma ehlane ikhuluma ngokufika kukaNkulunkulu. uJohane ke uJohane lokwakhuluma ngaye. Siyabona futhi ukuthi uJohane nangesikhathi uma wakhe khulele esesiswini sikama wakhe kwafika umoya ongcwele wangena kuma wakhe Elizabeth wanyakaza uJohane esiswini. Lokho kwenzeka ngesikhathi kufike uMaria unina kaJesu owayezozala uJesu Kristu ngaleso sikhathi. uJohane ke le indoda enomlando eBhayibhelini. Indoda lena eyabhaphathisa uJesu. Akekho umuntu owabhaphathisa uJesu eBhayibhelini ngaphandle kaJohane. uJohane indoda lena esiyibona ngalesikhathi ibhaphathisa uJesu uNkulunkulu ekhuluma esibhakabhakeni ethi nayi indodana yami engiyithandayo. So eBhayibhelini indawo eyodwa kuphela la kukhona uyise nendodana nomoya ongcwele. uJohane wayekhona lapho ngaleso sikhathi. Umbuzo ke oqhamuka engqondweni yami again uthi kungenzeka kanjani kodwa ukuthi indoda eyiphethe kahle kangaka noNkulunkulu eyithanda kangaka ife kabuhlungu kangaka? Why did God allow his suffering? Ngibuye futhi ngeze isibonelo lana ngoStefan uma lapha kwizenzo 6 nozenzo 7. Na uStefan kwakuyindoda uNkulunkulu ayithanda, indoda yokuqala le eyayisegroupini yabantu abakhethwa ukuthi benze i-administration emasontweni. iBhayibheli ke lithi uStefan wayeyindoda ethembekile uNkulunkulu, igcwele umoya ongcwele. Indoda eyishumayela kakhulu yenza nemangaliso. Khona intshumayelo yakhe adume ngayo le eku-Izenzo 7 la khona seboshiwe ephambi kweyikhulu zamaJuda la ashumayela khona ekhuluma ngomlando wonke kusuka kuAbraham kuze kufike ekuzalweni kukaJesu. Uma ushumayela kule insuku ngendlela le ntshumayelo yakhe eyaba nesiqi ngama leso sikhathi, uma ushumayela kahle njalo kule insuku zamanje ushumayela ngomlando kuke kuthiwe you are doing an Acts 7 preaching. Indlela le ntshumayelo kaStefan eyayidume ngayo ngaleso sikhathi. Now again umbuzo oqhamuka emqondweni wami ukuthi indoda eyayithembeke kangaka ishumayela kangaka yenza imanga ezingaka uNkulunkulu wavuma kanjani ukuthi ife kabuhlungu kanje ikhandwe ngamatshe? Esinye isibonelo futhi engingasenza, abafundi bakaJesu babe u-12 kodwa mawulandela kahle uyathola ukuthi abawu-11 bonke bafa kabuhlungu nangesihluku.
kodwa ngenxa yesikhathi angizokwazi ukuthi ngikhulume ngabo bonke, ngizokhuluma ngoyedwa, uPeter. uPeter-ke siyazi ukuthi uJesu wemthanda kakhulu uPeter, uyena njalo uma kukhona izinto ezenzeka uPeter wayehlala ekhona njalo eduze kwakhe. uPeter uyena oqala okwazi ukuthi athi uJesu meyibuza ukuthi ngubani asho ukuthi uyindodana kaNkulunkulu. uPeter uyena oqala washumayela njengoba emva kokuba kade ey'nsukwini sekudlule iy'nsuku zePentecost la ashumayela khona kukhona abantu about 3,000 baphenduka bonke. Wayekhona futhi uPeter ngesikhathi eTransfiguration kaJesu, ngesikhathi uJesu ejika ecwazimula, wayekhona uPeter. Now iBhayibheli alisho ukuthi uPeter wafa kanjani, kodwa uma ufunda incwadi ebizwa ngokuthiwa the Book of Martyrs ebhalwe uJohn Fox, uyachaza lapho ukuthi uPeter wafa naye ngesihluku, wabethelwa ebhekiswe phansi ngoba akavumanga ukuthi abethelwe ngendlela noJesu abethelwa ngayo. Wafa kabuhlungu ngesikhathi i-empire uNero ehlukumeza amaKristu. Now umbuzo futhi engiwubuzayo ukuthi umuntu owayephila noJesu kwakwenzeka kanjani ukuthi afe naye kabuhlungu kangaka? Ngiphinde ngithi ake ngithathe uJobe lapha kwi-Old Testament, naye owafa kabuhlungu. Moya wesahlukweni sokuqala uJobe liyachaza iBhayibheli ukuthi uJobe kwakuyindoda eyayiphethe kahle, imsaba uNkulunkulu, ingazwani nokungcola. Kodwa uNkulunkulu wakwazi ukuthi amnikele kuSathane ukuthi uSathane amhlukumeze. Kwafika ingane zakhe, wathatha imfuyo yakhe, naye emzimbeni wakhe waba ney'londa, waba umhamba kubo. Uyabuza futhi umbuzo wami ukuthi uNkulunkulu wayevuma kanjani ukuthi umuntu wayephethe kahle kangaka naye futhi afe, angafi ahlukumezeke ngalolu hlobo na? Uma siya eBhayibhelini futhi siyathola ukuthi uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe kukuphela kwayo ukuze sithole ukuphila okuphakade, nayo yafa kabuhlungu. Umbuzo ngeke ngiyibuze ukuthi kwakungeke yini mhlawumbe uJesu afe ngendlela engenaso isihluku njengoba afa ngesihluku kanje? Namanje futhi umbuzo ngiyibuza ukuthi yini uNkulunkulu avumela ukuthi ngisho indodana yakhe ihlupheke kangaka? Why did he allow his own son to suffer like this? Now uma leyibonelo sengizenzile, ziningi iy'bonelo engingazenza, kodwa lezi sengizenzile, lesi sikaJohane uMbhapatisi, uStefane, uPeter noJobe noJesu, ziyakhombisa ukuthi uNkulunkulu ngezinye iy'khathi uyakuvumela ukuthi sihlupheke. Sometimes God allow us to suffer. Umbuzo wesibili ukuthi njengoba ngishilo, uma ngabe uNkulunkulu kevuma ukuthi sihlupheke, usuke kwenzelani? Why does he allow us to suffer? Impendulo nje shortcut kuloko ukuthi ingoba uNkulunkulu. It's because he is God. uNkulunkulu owazi konke, uNkulunkulu ophethe konke, uNkulunkulu owadala konke. He is Jehovah Elohim, he is Jehovah Adonai, he is all-knowing and he is sovereign. uNkulunkulu owazi konke, and akufanele thina njengamakholwa senze ngathi khona uNkulunkulu into angeke aze akwazi ukuyenza. Ngeke sim-understand uNkulunkulu, will never understand God. Umuya lapha kuma-Psalms amahubo 145 ufunda verse 3 uthi, great is the Lord, his greatness no one can fathom. uNkulunkulu mkhulu, uphethe konke, akekho umuntu ongazi ukuthi ongazi ahambe esho ukuthi uyam-understand uNkulunkulu. Now uNkulunkulu uNkulunkulu
akufanele thina njengamakholwa sizama ukuthi simlimite simenze abe mncane. Now kunabanye-ke amakholwa athi mehamba eshumayela laba bezwa ngokuthi ama-liberal theologians athi-ke wona uNkulunkulu akakwazi ukuvimbela ukuhlupheka ngoba ithina esisuke siyikhethele ukuthi sihlupheke ngama-choices laba esuke siwenzile. Akenabo uNkulunkulu wethu lowo. uNkulunkulu wethu ayikho into njengoba sengishilo emlimitayo. uNkulunkulu is all knowing, uNkulunkulu is sovereign. Ayikho into. uNkulunkulu will never allow ukuthi ama-choices ethu can overrule the choices of God. That can never happen. I'm talking about the God Almighty here. Sibuye ngithi uNkulunkulu abanye labashumayela abayibiza ngama-process theologians abathi uNkulunkulu akazi kwenzakalani. Ukalandela abona izinto mazenzeka bese yashintsha naye hambe adapta naye zama ukulungisa lezi zinto ngesikhathi izinto ziqhubeka. Naloko futhi bachaza ukuthi uNkulunkulu ezinye izinto akazazi. Naloko futhi ngiyasho ukuthi izinto engafanele zisiconfuse leyo. uNkulunkulu is all knowing. Bese kuba khona nalabo ababizwa ngama-openness theologians abathi-ke bona uNkulunkulu does not know the future. Akalazi kusasa. Because nobody can know the future. It's impossible to know the future. Again, it's kuwena mzalwane. uNkulunkulu cannot be limited. uNkulunkulu was lonke. He knows the future, he knows the past, he knows the present. So ngeke uNkulunkulu abakhuluma ngaye uNkulunkulu that is limited. Ake ngizame la ke ngiye eBhayibhelini ukufakazela lezi zinto kade ngizisho. Umuya lapha na ku Hebrews 4 ku verse 13 uthi-ke lo mbhalo, nothing in creation is hidden from God's sight. Everything is uncovered and laid bare before his eyes. Ayikho into efihlakele uNkulunkulu. Yonke into uNkulunkulu phambi kwamehlo akhe. Ayikho into ongamfihlela yona ngoba uNkulunkulu owazi konke, uNkulunkulu in charge of everything. Ayikho into esingathi lena-ke uNkulunkulu akakwazi ukuthi ayenze noma ayivumele. Umoya futhi lapha kumaHebrew 12 uya verse 6 uthi God disciplines those that he loves and he punishes everyone he accepts as a son. uNkulunkulu-ke labathi uyakwazi ukuthi ajezise wonke umuntu, ngisho nalaba abavumayo ukuthi bangamadodana akhe. Naw naloko kukhombisa ukuthi ngesinye isikhathi uNkulunkulu oke akujezise noma engakujezisanga akuzwisa ubuhlungu just because you are his son nokuthi uyakuthanda. Umuya futhi nalapha kuPeter wokuqala chapter 3 verse 14 uthi even if you suffer for what is right, you are blessed. Ukusho ukuthi-ke noma ngenzeka ukuthi uphatheke kabi uze ubuhlungu ube wazi ukuthi wenze into ezinhle, uNkulunkulu uyakubusisa. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uke uhlupheke enzela ukuthi ekugcineni akubusise. Now umuya futhi lapha kuPeter wokuqala chapter 4 verse 12 to 13 uthi-ke, do not be surprised at the painful trial you are suffering, but rejoice that you are participating in the sufferings of Christ, so that you may be overjoyed when his glory is revealed. Ungaphatheki-ke kambi ukuthi uyahlupheka, noKristu wahlupheka, kodwa ekugcineni ubukhulu bukaNkulunkulu bovela. Ngamanye amazwi uNkulunkulu sekwenzeka ukuthi sihlupheke so that uNkulunkulu ezoveza ubukhulu bakhe nobungcwele bakhe. Ungacheka futhi nama-Romans 9 verse 22 to 23 nalapho futhi ugcwalisa ukuthi kuyenzeka futhi ukuthi sihlupheke. uNkulunkulu ufuna ukuveza ubukhulu bakhe. Umuya laphana-ke kuJohn 9 verse 2 siyakhumbula ukuthi abafundi bakaJesu bambuza bathi, lo ongaboni
Ingoba wayeyisoni yini nabazali bakhe babeyisoni. uJesu waphendula wathi, no, akunjalo, kodwa uNkulunkulu wenza lokho ukuze kubonakale imisebenzi yakhe empilweni zethu. Nawo ngamanye amazwi uNkulunkulu angenza ukuthi uhlupheke uzobuhlungu again in order to reveal his glory ukuze kubonakale ubukhulu bakhe. Sometimes njengayo leyo indoda leyo engaboni nayo kwakwindlela esindiswa ngayo. Ngamanye amazwi uyakwazi ukuthi uhlupheke ukuze usindiswe. Lokho esikubiza ngokuthi redemptive suffering, ukuthi uhlupheke kodwa ngendlela ukuthi ekugcineni uzobusiseka. Sengigcina umbuzo wami wokuqala, uvumela uNkulunkulu uyavuma ukuthi sihlupheke. Sesibonele uNkulunkulu uyavuma ukuthi sihlupheke. Uvumelana ukuthi sihlupheke. Why does he allow suffering? Ingoba uNkulunkulu uyena owazi konke, uyena ophethe konke, uyena owazi ukuqonda konke kwezimpilo zethu emhlabeni nama sesizulweni, uyena obazi impilo zethu sonke. Umuya-ke lapho kuma-Romans 8, abaseRoma 8 verse 8, chapter 8 verse 18, uthi-ke uPawulu lana indlela esihlupheka ngayo emhlabeni nobuhlungu esibuza emhlabeni bungeqhathaniswa nenjabulo esoyithola kuNkulunkulu ezulwini. Ngamanye amazwi ukuhlupheka kwethu le emhlabeni okwesikhashana nje, our suffering as Christians on earth is just temporary. Thina-ke njengamakholwa kufanele sithi masihlupheka singakhali, kodwa sithembe uNkulunkulu, simdumise ngezikhathi zonke, egameni likaYise neNdodana noMoya oNgcwele. Amen. Masikhuleke. Somandla uNkulunkulu, ekseni namhlanje sikupha udumo. Izibusiso zonke osenzela zona emndenini yethu kanjalo nasebandleni lakho. Sikubonga uNkulunkulu ngabaphathi bezwi lakho, the spiritual leaders obabekile ebandleni lakho ukuba bahole abantwana bakho. Sikubonga ikakhulukazi kwiDiocese of Natal ngalesi sikhathi ukusipha umalusi ozosihola ebandleni lonke. uNkulunkulu muphe amandla ukuba akwazi ukuhola ibandla lakho eliholela ekukhaleni kwakho. Ubusisekile, uhloniphekile, uyabongeka, ubabazeka ngokungakhulumekiyo nangokungaphezulu kwalokho esingakuqonda. Buthathu obungcwele nobukhazimulayo, Yise neNdodana noMoya oNgcwele, kuzo zonke izingelosi nakubo bonke abantu nakuzo zonke izidalwa uze kube phakade. uNkulunkulu ongcwele, sizithoba kuwe ebuthakathakeni bethu, sinikela umhlaba esandleni sakho, uxokozela konke okuphambi kwethu esikubonayo. Baba osezulwini, ehlisela umoya wakho ikakhulukazi ezweni lakithi. Sikhulekela ababuthakathaka emoyeni, sikhulekela abahaqwe igciwane le-COVID-19, abahanjelwe izihlobo zabo baqinise ubapha ithemba lenguwe. Somandla uNkulunkulu, sikhulekela abasemajele, sikhulekela abagulela emakhaya kanjalo nasezibhedlela. Sikunikela konke kuwe ububi obukhona emhlabeni,
ngoba akukho okungaphezulu kwakho. Ngakho Somandla silekelele kulomhlaba onyakazayo, usiphe ukuthula kwakho. Baba wasezulwini, indodana yakho uJesu Kristu isethembisile ukuthi ikhona phakathi kwethu, lapho sihlangene ngegama layo, nokuthi iza kusemukelisa lokho esivumelana ngakho lapha sicelayo. Uphendule imithandazo yethu Nkosini sihawu, njengokusibonelela kwakho silazi iqiniso lakho sisekulo mhlaba. Samukele ngokupheleleyo ukuphila ukuphakade ezweni elizayo ngoJesu Kristu inkosi yethu. Inkosi mayisibusise isilondoloze. Inkosi mayisikhanisele ngobuso bayo ibe nomusa kithi. Inkosi mayisengame ngobuso bayo isiphe ukuthula. Ubaba lwenkosi yethu uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu nobudlelwane bukaMoya Oyingcwele makube kithi sonke kuze